mina nathi ngimnikeza ithuba abingelele ngendlela adume ngayo ngoba Ngiyasobela weshe ngiyaphila mfowethu ngani yakwethu ya uqonde njengobani noThugobile ha uThugobile wesho luThatha ngokukaThatha isahluko 1 verse 1 cha ngibingelela umlaleli ngithi uyabingelela umakatazi eduhla ngoba dledwa lokebeke ephula abantu bobasala bethu ngabane nalento ntombi zaqoma qede bayashinga onini yeke mama inqomela ethanda khona inganawo ayiqomela nje mina ngikuze mfuna ngesiqephethe ezinye ivuna ngamasaka sekhothoza zilandela umkhukhuzo wenyama kusala amathambo sebesala becaba wona bafokazana ngiphuma lapha kwaNongoma kwaMadlakazi inkosi engiphethe uBhenkitita kaphuma nyova kabhoko kayibhebhu kaMaphitha kasojiyisa kajama kandaba kaphunga noma egaba kazula malandela ngokulandela inkomo zabafokazana umzulu kaDide ibili sinye samasosha esinye samagumkhedlela usibili simnyama sonke nenyonga sinqonga emkhonto yayibangilile yayibanginyembezi umagasa kadinwa kuhloma lapha kwaNongoma kwelamanketshana adla umuntu ehamba kanti ke ngumkhaya wesilo samabandla wena Mvulane uPetshane phosqini kade bemvalela umdlongombane evukume ngentaba izulu elibhulumlo ngamazwi abanye bebhlunga amahlahla indaba ohlahlela ngothando kwanisa abantu abanye behlahlela ngama AK47 umfulo ongenise kamageba ngwenza wenyukela eminye umfulo ingenisa ibheke ezantsi untaba zimbili zakhele nokade zetulu xawulana imbhena inkulu ngakaba bishop khala ivuma uyejokeni uyibinda mageba inkosi ayiqeda wena wendlu ayede hey madoda insizwa ke enganza kwethu ngishilo nalapha yana ku Instagram na ku Twitter ukuthi into ngihleli insizwa iphelele khona insizwa phela insizwa zingekho bese kuba khona insizwa noma insizwa seyifikile nikuthi noma seyifikile insizwa kodwa seyinsizwa still uyayizwa makuthiwa khona indoda emadodeni uyabona okusho ukuthi akusiyindoda ngoba amadoda engekho ngisho amadoda esefikile ibilokhu indoda futhi sekubingelela mfowethu siyakwemukela siyajabula kakhulu ukuthi sibe nawe kulolu hlelo lwendumiso kwisigaba lesi esithi isigaba sohambo ukwazi nje ukuthi uma kukhulunywa ngoTshathugodo uKhathide umfoka Ngobe lona simazi njengensizwa eyibongelayo ngabona nalapha na television ngesikhathi bekwemukelisa indondo lapha yana wathi lo owayebiza indondo yesibili wathi wathi le award iya kwinsizwa esibongelayo yeah wathi ngoba lethi ufuna umuntu okwazi ukuzisha fethu ngiyakuzwa lapha ezibongweni zakho kuyavela ukuthi uyinsizwe eqhamuka kuphi tshela kodwa umlaleli ukuthi isigodo oqhamuka kuso nozalelwe kuso nositshela nje nangomndeni wakho nje kushuthi wena shenge ilenti kanje ekhaya kithi mina kwaNongoma ifunda kwaNongoma zintathu makhulunywa ngeyifunda yini isifunda konje ngesilungu idistrict ngizwe bethi district ngokwesilungu uma bekhuluma ngalezi kamasipala angazi lezi ifunda zakithi kodwa ke ayifane ke masipala lezi zakithi ngoba makhulunywa ngeyifunda khulunywa ngezigodi ezisuke izibuswa ngamakhosi ngokuhlukana kwazo okusho ukuthi thina ifunda kwaNongoma njoba zintathu khona isifunda sososuthu kube khona isifunda sasematheni nenkosi ematheni njengoba isilo sizinzosuthu nje bese kuba khona isifunda sakwaMadlakazi nokuyisona sifunda ke esikhulu kakhulu kunazo zonke lapha kwaNongoma ngoba igodi impela zizonke ziholwa zinduna engaphezulu ka100 sibalela 120 igodi zakhona uMadlakazi uwodwa nje ngingalibala usuthu ngingawubala uMadlakazi kodwa ke njengoba ke phela onke amakhosi ke ephathele isilo umhlaba kunjalo bonke bakhonza ngaphansi kwesilo samabandla njengoba sazi ukuthi amakhosi esendlukulu agcwele lonke lelakithi likaMthaniya so isifunda kuba indawo le othi iphethwe inkosi bese kuba zinduna zayo okuzigodi zigodi neinduna isifunda ke lezo so ke thina mina ke ngisokwe kwaMadlakazi ke isifunda inkosi engiphethe uBhenkitita kaphuma nyova kabhokwe kayibhebhu kaMaphitha uzalwa intombe uThembi lena iwumabani ekuzala kubani uThembeni uIgnatia uDumisa walapha nesigodini sasePleni benkosi entabeni yezulu khona lapha kwaNongoma wakushuthi nje wabona insizwa lapha ngaphesheya komnqunyane umfula yasesigodini sasodwaleni uphindi ithemba uJim wakaNgobe usekhona hayi abasekho bobabili ubaba wadlula emhlabeni ngo1996 ngangisemncane umama ke kwaba u2008 okusho ukuthi ke base beshada ke ngo1982 zawushaya impela nje zayivunula insizwa mabexoxa bathi kwangeminye imishado eyayimkhulu kakhulu ngoba ubaba insizwe ebithandwa kakhulu abantu insizwe ebihlekisa ibinamancoko kakhulu ihwanqalelo lithathe kuyo
hayi ihonqe lasekhaya komama Okay. Uthathe kakhulu ekhaya komama phela namehlo akamama. Hayi phela cha yena ubaba hayi asifani ngisho nangeenyawo. Uye wayejile uThembi lo. Ngifuzele ekhaya komama nje. Ubona omalume bami nje ubona mina. Ngoba babethatha kakhulu ugogo nabo umama uma ugogo wabo ugogo obazalayo uMandongo uMkhwanazi wayezalwa uMangobese yena. Kahlehle lo Mangobese uyena waye strong kakhulu ngoba abantu bakwaNdonga nje kubo kwagogo sinenswebu nabo siyafana uyabona ngenxa lo yaMangobese wayithatha ubuhle bakwaNgobese shuthi nje igazi lakwaNgobese lelo libona lapha kimi lingenza ngibe mhle kangaka wena she. Okay mfowethu kangaka kethu shuthi ke bashada ke ngo1982 mina ngase ngizaliwe ngo1981 beshada ubaba benomama bashada ngonyaka olandelayo kodwa ke umkhulu wami ngenxa ukuthi uNgogobezi wayengithanda kakhulu bathi wenqaba ukuthi umama ahambe nama yogana athi hayi ngoba lengane izalwe isela ekhaya hambani niyozala ezinye nina kwaNgobe uzangihlala lapho umzukulu wami akasayindawo so ke ngakhulela ekhaya komama kanjalo ke mina umama wagana nje kwaNgobe ngihlalela ekhaya komama mina futhi ugogo wami uzala umama uyena ngangimbiza ngomama umama ngangibuka nje lo siso ongithandayo ohlala ezongibona kancane uzongibona ngangikhonze kakhulu ugogo wami uyena engangihlala naye ngazi ukuthi umama ngoba ngizoma lume bembiza ngomama noma mncane nami ngimbiza ngomama ke so umama wami ngangimbiza nje ngegama ngase ngikhulile ukuthi umama ongizalayo uyabo so ke kodwa ke kwakukanjalo nje ngakhulela ke ekhaya komama ke ngaleyo ndlela ke sokalisa. Okay. Uyaphenduleka embuzo emibili isimeni iphendulekile eniyibuzile lapha ku social media ukuthi kuza kanjani ukuthi athukhuliswe ugogo kodwa futhi uyazwakala ukuthi umama ubekhona abanye bake babuza umbuzo ukuthi inenza khulume kakhulu ngoma wakhe kunobaba wakhe mhlambe kodwa lowo kafishano ngawuphendula ngawuphendula shenge izathu salokho ukuthi njengoba ngikhulele ekhaya komama yebo babeshadile umama benobaba kodwa kwathi mase kuya ngaseminyakeni ekupheleni ko1980 ka 1990 base beyahlukanisa futhi okwenza ukuthi ngigxile nje ekhaya komama kwaNgobe bengiya ngokuvakasha nje kuphela makusuke kuvalwe izikole njalo njalo so ke kodwa bengumfana nje wasekhaya komama uma sebehlukanisile ke nobaba kwenza ukuthi ngisonde nakho unike vele nomama ngoba njoba besikhuliswa ugogo thina ekhaya njengabazukulu umama wahamba wayofuna kamatoho ke eMandeni emva kokuthi ke sebehlukanisile nobaba emshadweni wayotohokaza lapha eMandeni kuyaziwa ke eMandeni kunamafemu watohoza khona ke so ke sasondelana ke ngoba ugogo mesikhulisa lapha ngemali yempesheni wena shenge ugogo beqiniseka ukuthi silala sidlile umama ezama ukuthi silale empeleni sikwazi ukuthi sithole okwembatha njobe becosha lapha eMandeni sikwazi ukuthola okwembatha kodwa ugogo eqiniseka ukuthi silala sidlile ekhaya umama ke waba nengane yodwa ke yimi nje kuphela ayikhenya le yasho umkhulu ukuthi hamba uyofuthola ezinye kwaNgobe uyabona yagcina ingenzekanga yaba khona intombi yayingelama kodwa ayiphilanga yaphila cishe bathi yaphila cishe inyanga ecela kwezimbili nje izelo yazalwa ngekesimeni sikahle singokwempilo kanti ke ukufa kuzoyithatha ngagcina nje ngingedwa ke kanjalo kodwa kukhona udadewethu ozala ubaba uzama amzala kumama uMasithole ongomncane ke yena so ke sibabili nje ke kubaba ke yimi bese kuba umama naye ubaba wangizala esekhulile na shenge wayeneminyaka u35 ubaba ethola ingane uqala eyima sinkinga yakhe kupha ngithi ngiyombuza mase khulile kanti usuka shesha shone ngisemncane kuba wawuvela umbuzo umncane angombuzo wawuhlayele uthetho wakhe qalile ngithumelele ku social media @IamSibubu Thelezi ku Instagram ku Twitter kanjalo na ku Facebook ungithumelele ngizwe ukuthi uthanda ukuthini ungebuze nje kuphela ungadlulisela nana ilokotho zakho ungadlulisela namazwi akho ngafisa ukuthi ngiwadlulisele kulensizwa ngoba njengoba ihlelo kulesi sihlalo nje sisuke ke sizomchoma uphaphe legwalagwala loyo muntu sithi uhambo lwakho silupopolile salubuka sakulandela safunda kuwe kodwa sesithi lolu hambo lwakho kuzonikeza umlaleli alwazi naye sihleleke nensizwa uTshathugodo umfoka Ngobe wenza ke uhlelo isidlo sasekuseni phakathi nesona kusukela ngo6:30 kuze kube ngo9:00 kusukela umsombuluko kuya kulehlana aphinde ke futhi asinikeze kusukela ngo9 ngomgqibelo kuya ku12 uhlelo usigiya ngengoma uzothi nje #indumiso uthi #uhambo
uhamba ubusithumela umyalezo wakho athanda ngaye abantu ukuthi ukuthi usaziwayo kodwa lokho akumenza abukele phansi omunye umuntu aqhubeke njalo nje nalolu uthando wesethi ke uhamba wathi #indumiso uba nomunye umaflower advocates khakhana ngani yakwethu uthi ke #indumiso #uhamba ngiyafisa ukwazi ngaleli gama ukuthi la suka kuphi lika Tshatha awuphendule lo kulungile shenga ade ngibuka la ngisakulo mbuzo nomunye abantu bahlale bengibuza ukuthi kungani ngihlale ngithi ngumfana nebonge embili esethathu ngesawadumisa ekhakonini ingenxa ukuthi njoba ngisho ngangigugu kakhulu kumkhulu wami ozala umama uNgogobezi umkhona nodaka uyena ke owangiqamba ngesithakazelo sakwaNgobe uKhathide wathi ngukhathide nathi abakwaNgobe singokhathide omphephethe oziyane ovilivili omlonjana ozengonyamana bafike ethena emqangana njengensimi endoda idonda ukumila ombasela kodwa ke nihlobene nabakwakubheka cha asihlobene futhi kwakungamagama nje afanayo kokhokho bethu nokhokho wakubheka naye uKhathide nowangapha kithi uKhathide kwasekufana ke ngoba amagama akwenze kafane abantu baqala uyabona so ke ngase ngoba ke uKhathide Ngobe ngenxa ukuthi kunesibongo sakwaKhathide ngathi mase ngiyibonga sangithi ke mina hayi ngumfana noyibonga embili ke ngaleyo ndlela esesithathu ngesasekhaya komama ke kwadumisa la ngikhulele khona yabo kodwa ke kuleka Tshathugodo ngifika emsakazweni bengithi mangibingelela ngithi ubingelela umfoka Tshathugodo ngiyakhumbula kahle lishunqithe ukuthi khihlike ibokolo empeleni mina ngikhumbula kahle umbuzi bayithente esekhona lakhe wadumisa bethi ngibuzini lokho amatabungana kanti izokhula izala imgagadla yayintondolo nayimpongo so ke kwakuzibongo lezo zika baba umhlambo impongolo zemasimini nonyoko awusuka so ke uyibonga igiya ngazo lezo bambonge bethu uTshathugodo shunqithe so ke ngangithi ngumfoka Tshathugodo kodwa manje yebo bangibize kanjalo umfoka Tshathugodo umuntu owaqhamuka sekuthiwa nje Tshathugodo ulinda sibiya uMr Magic uyena kwavela wayisusa le kamfoka waqhamisa ukuthi uTshathugodo waqhamisa ukuthi uTshatha ngoba kuze kuthiwe nguTshatha nje linqamuka nje uyena uMr Magic owayengibiza kanjalo so ke lachuma ke ngaleyo ndlela yakhe kukancane ukuthi abantu abasakaze kulesi sikhathi kuleminyaka engingathi engu15 edlule abangambaluli ulinda sibiya empilweni zabo ngisho ngoba nami nginomlando omude engakunikeza wona ngolinda sibiya kade ngicabanga nje kulezi insuku ulive kakhulu kulezi insuku kunezinto eziningi ayikhulumayo ngamkhumbula ukuthi hey uyazi ukuthi ulinda okuningi engiyikho ngikufunde kuye kunjalo kufanele shenge uyabona mangikhumbula kwakunyaka ka96 kushona uKansas esasimthanda ngendlela mangalisayo lapho kwaqhama khona ulinda embambele ekwazi nokumlingisa ngasho lapho mina lensizwe izozivala isikhala seKhansas ngikhumbula 1997 ngene ebusuku wayesangena ngo12 aphume ngo5 ekseni ngangicuphi washi ngivuke ngimlalela ebusuku ngangifika esikoleni ngozela ngakusasa njalo ngolesine ebusuku lapha ingena ngakhona ngo12 aphume ngo5 walifaka kakhulu uthando lweredio kimi wathi umsakaza ngiyibone nami sengiseThekwini ngisakaza ngihlanya ngikhumbula esikoleni ngibhaxwa uthisha usithole idesk ngiliqophile ngilibhala ukuthi Mr Magic ngiliqophe nje Nkosi yami wangibamba uthole ngo3 wawuvutha bhenqeni uthisha usithole ngihlabela nje ukuthi ngibhala idesk ukuthi Mr Magic ngangiphatha inkinga manje usuke wabhala into kahulumeni yebo uyakhumbula uplastic ngalesikhathi ukuthi no problem ngiyakhumbula lona unembala eminingi wabhala ukuthi Mr Magic owami ngoba hayi ubhale ngemakha ngemakha ya ukuthi Mr Magic uyena umuntu ngempela owangihlanyisa kakhulu ngendaba yeradio nophohlozo umfoka Nzimande kanjalo futhi noMandla Malakwana kodwa usibiya hayi ngoba ngase ngithe ungiqala sengise high school efika emsakazweni ilapho ke ngahlanya khona kakhulu ngeradio ngikhumbula ngi-interview Alex Mthiyane la ngo2003 ngifika la emsakazweni usoke ngethulwa ku i-breakfast show isenzo Alex Mthiyane so ke ngafika lapha sikhuluma lapha noMthiyane emsakazweni ngazisho ukuthi ngubani wangethula ukuthi ngizosakaza uhlelo sikiya ngengoma so njengamanje ngisafikile ngijwayela nje i-desk ulinda wafona kulo liyacingo lo olisekhonini wathi weMthiyane angigeze ngisho ukugeza awutshele leyo nsizidinga ngaqale ngihambe ngiyeza lapha ngifuna ukuyibona wafika ngempela lapha engakahlambi ngisho ukuhlamba wathi nje ufuna ukuzongibona wafika ngitshela ukuthi hayi ndoda no ngingakuzwa mfana kithi uyakude nomsakazo ngicela ufike entambama wayesenza u326 ufike entambama nami ke ngizokwethula kubaleli bantambama
Ewu mfowethu. Yeah. Niyawuzwa kumlando ukuthi uqhamuka kuphi uTshathugodo bafowethu. Uhambo ke lukaTshatha lona uyindoda ebanzi ke ingane zakwethu njengoba nimzwile futhi ke niyamazi nani nomhlane wakhe ubanzi kakhulu. Kodwa sokusincenga nje kancane lokusincenga nje kancane thi ngibona ukuthi uba nomunye la ku Twitter. Ngizogcina sengimana nginibiza nje ingane zakwethu ngoba nemiyalezo yenu kwesinye isikhathi iba mide kakhulu kanti siyafisa ukuthi sikuze ukuphawula komuntu nomuntu nokwemkhize. Uthi ke ngingumlandeli omkhulu Tshathugodo bengicela ukwazi ukuthi yini yamenza wafisa ukuthi wahlala ephusheni lakhe lokuba umsakazi. Ngikuzwile uCallstar mehleli moyo uthi ke Bujisbu ngicela ungibuzela kuTshathu ukuthi kungani uma ebamba nje umbhobho ngivele ngibusise oh okay Bekufanele usiphendule wena lo mbuzo bekufanele kungabe uvele wavuma izono zakho uthi yini vele ethi make wabamba nje umbhobho umfoka Ngobe bese uyabusiseka wena uthi umntakasisi lapha ya uqhosha ngokwenza kwakhe ngingadlulwe enye insizwa ibongele ngingazange ngiyibongele mina cha mntakasisi phela khumbula ukuthi akwenzeki umshayi wempempe aphinde futhi angene enkundleni adlala ibhola ngumshayi wempempe kufanele ngidedela abadlali badlala ibhola Ndimbatha_Shanda uthi kodwa ngozinyo bulala kamama ngiyakhala ngabazali bakhe ngokungasabona umntwana wabo ephumelela uthi ke uqhubeke njalo nje makade ngokuba isibonelo esihle nokuba ke ufakazi ukuthi amaphupho ayafezeka bona ke nomyalezo lapha nakadiliza legoli hey madoda insizwa zilalele ngibona ukuthi abanye sinabo la ku Twitter futhi inkosikhona Gumede ubongosi Ndwandwe eKapa umenzi Mkhonza kwaGwebu uMakabonke qhakazile khuzwayo sabonwe Makabonke uthe konje usuku lakho lokuzalwa namhlanje happy birthday ntombazane khuluma nathi nje uthi #indumiso uthi #uhambo uba nomunye khona uphumlani Gumede kwanibela khona futhi ulindani Hlongwane kube khona ubheki Mlambo eMtuba kube khona usicelo Mhlongo eNtebeni khona omunye futhi uthi ngakuphindi ingane yakwethu ubani lona uqino umakasiya kube umbali Mkhize kube uthokozi okay Phumzile Nkomo uhlobisile Hlobi ubanele Henry Hlongwane bonke laba ngathola ke ku Twitter ngobe ngiyobhekana ngale ku Facebook ukuthi bathina abantu obani esikanye nabo kulolu suku lwanamhlanje Fethu sikhulumile ngemvelaphi yakho ngiyathanda ukuya esikoleni sisavela indaba kaThisha uSithole awujobe Mondise wayinika u3 nje ingane ngokuthi ibhalwe mathematics socela ukuthi ufunde mfethu amabanga akho aphansi naphezulu ngiqale first year eBuhleni Benkosi lower primary school lapha kwaMandlakazi esigodini saseBuhleni Benkosi ngaleso sikhathi besisafundela esontweni uyabona nje first year no second year sawufundela esontweni lasesheshi elalakhiwe ngelokhuzana ngamatshe lisekhona manje lakhiwa ngamatshe nje uyazi siyafana nathi lapha esiyabathwa sesithothini primary ngayifunde siyabathwa ugrade 3 ustandard 1 grade 3 mina ngawufundela kwase kwavela kwabizwa ngokuthi nje kusegekle sayofundela esontweni lapha kwaGasa so ke nathi sifundela khona ke kuyisonto lakhiwe ngamatshe nje ngalendlela yakudala yokwakha kodwa ke sebalenza kabusha ke manje lapha isikole saseBuhleni lesi sesikhona manje sasingakabikho ngaleso sikhathi so ke safunda khona first year no second year sasisinda phansi ngoblongo yebo madoda siyafana nse nathi nje ngolesithathu wafanele amantombazane alisinde njalo ngolesihlanje siphatha ublongo amantombazane ayasinda ke uma ngabe kulo esihlanga wena ndasuka kude sasithi masisahlele sisafunda nje uyothi uyabona nansi imahamba lapha phezulu iyahamba lapha emalokhuzaneni phezulu lapha ehlahleni not ehlahleni khona ngqo phakathi maye babo ihambela nje ematsheni lapha phezulu uyabona hayi siyokwethuka athi ulokhuzana uMiss Mazibuko obabesifundisa first year uMiss Mazibuko uMiss Mini wasifundisa second year uMiss Mazibuko wagcina igane kwaZulu waba uMemzulu uMiss Mini wagcina igane kwaButhelezi uMemthelezi bathi hayi ningasabi ihlale lapha ninyoka ezilutha siqhubekeni sifunde vele ihambela lapha phezulu ngoba lide yabo lakhiwe nje le yandlela yaqala so ke ngafunda eBuhleni Benkosi ngase ngihamba ke lapho sengiyofunda lapha
eMtubatuba ngakubo wakho kwami lapha na esigodini sasemahujini ayofunda eMtubatuba emachibini khona isikole lapha nokuthiwa ingaqa lower primary school ngafunda khona standard 1 no standard 2 engaqa ngafunda standard 3 emachibini ngoba ingaqa igcina standard 2 sase ngowelela ngaphesheya ngafunda emachibini higher primary school standard 3 ngase ngibuyela kwaNongoma ngayofunda lapha na kwaMandlakazi esikoleni sakwaMaduma higher primary school ngakhona funda khona standard 4 no standard 5 ngase ngisuka ke sengifunda inqaba yembubeke uHigh school kwaze kwafika kuMatriculation inqaba yembubeke ibe nenhlanhla ukuthi nje uyidle yonke ngidle nje yonke impela inqaba yembubeke nganginesikhundla ke ngangishaya insimbi shenge esikoleni isikhundla sasisikhulu kabi leso manje yazi ukuthi ngithusayini yabona abantu ababefunda nami baxaka ukuthi hawu nangu ubuthelezene wele lakhe namhlanje nami impela ngayishaya iminyaka insimbi ngayisha kusukela ka standard 1 khona egekhe lapha yami sathi noma sesibuya siza la esikoleni esikhulu sengizofunda standard 2 ngayisha ngaze ngayophuma kwa 5 lo ngishayile nje mina ke ngifuna grade 10 no grade 11 nje ngangishaya insimbi nami shenge ngingenali iwash uthisha uZulu wangisukela nje wathi hayi mfana ngifuna ukuthi ushaya insimbi ngoba ngiyakubona ufika kahle esikoleni futhi ugqoka ngendlela efana nasuku isikhathi ngangihlanzekile ke shenge ngangigcoka manje la kwabo ngipolisha ngihlale ngihlanzekile ugogo wayengafuzwana nomuntu ongcolayo so ke ngakufunda nje gogo ukuthi kuyagezwa nomalume wami uzazi owayiqiniseka ukuthi ufuna uhlala uhlanzekile ngaso sonke isikhathi so ngangibuka bona nomalume bahlale beclean behlanzekile la hayi ke wangiphi wash lakhe uthisha uZulu kwayilona engilisebenzisayo ekushayeni kungene Rolex wayengeka kunika kawa kuyiwash lona shenge lahlala kakhulu ngoba ngisho sengisiqedile isikole lapho lokhu likhona nje lokhu likhona ngacishe lele lalwayindwa ilelela olokhuzana ulwayini ungafaka iphethri yebo ngazi ngasebenza la ekhaya impela nginalelo lwashe engangilithekele uthisha uZulu so lahlala nje isithi usaphila undaba ezitha usaphila impela usadla nhlamvana wasebenza usaphila insizwa ngapha eBhulwa kodwa ke ibiphethe khona lapha kwaNongoma ngoba uthisha omkhulu esikhathi sethu kwakuthisha uZondo yena eyisekela lakhe uthisha uZondo lapha yakwaHlabisa so uthisha uZulu eyisekela lakhe uyena kwanginika isikhundla sokushaya insimbi umuntu onjani esikoleni ngoba uma sikubheka manje sikulalela manje akwenzeka umuntu alithande ulwazi ayinikeza nanesikhathi bayavilapha abantu ukuyothekela ulwazi kodwa kubonakala sengathi umuntu owuvele ulangazelele esikoleni futhi uhlakaniphile esikoleni shenge kusukela emabangeni nje aphansi ko first year shenge bengumuntu obeyimisela kakhulu bengumuntu obeyimisela ngendlela emangalisayo njengoba ngisho ukuthi esikoleni ngangihlonipha ngomnye weingane nje kwakuhlala emakuthiwa kwankwenza isibonelo ngikhumbula nje lapha ya umemaphumulo kwaMaduma uma ngabe khuluma ngeingane ezizibonelo neingane eziqoka ngendlela efanele ezihlale iwashile eziayinile ngangasali kulezo ngane okwakhonjwa kuzo kuthiwa nibuke nabo Ngobe ukuthi benze njani kodwa ke lapha engangibuthakathaka khona iweakness yami shenge ngadala nginenhliziyo encane mthethwami so ngakhula ngikhathwa kakhulu umalume wami lapha na uThokozani lapha ebuhleni benkosi naye umalume uzazi wayengekhatha kakhulu so kwangenza lokho nganenhliziyo encane shenga into angazithi sombululwa ngequpha yonke into nje sombululwa ngequpha angazi esikoleni ngangixushwa kangaka mina ngixushela ukulwa ngoba iyosha ubansimbi ukuthi kulinda ukuphuma esikole angangasilindi mina ngangiphuthuma nje umuntu khona la so iyona ke into engixabanisa nothisha ke isikhathi esiningi leyo yokuthi ngumuntu owayenesandla esilula esibhakeleni phela ingane ziyadelela so uyabona makusuke ingane zijovana zidelelana ugcine manje inhliziyo besihluthuka so kwakunjalo nanokuthi ke vele ke kwaNongoma ke indawo la khona kwazi ukuthi manise izingane fanele nilo yazi njengasathi sihlalele sidlalela kumnandi aqhamuka umuntu oyemdala kunathi athi wena uyamhlula lo noma vele athi hawo ngizwile wena wathi uyamhlula usibani bani sesiyohlubana ngesibhakela shenge into ngayazi sikade sidlalela sihlale ngiyazi kahle asishiye kanjalo futhi yena ahambe sisale sodwa uyabona so ke kwakade kunjalo ubona buthakathaka enganginabo lobo esikoleni shenga ayikho into engangakwazi ukuyenza ake angubalule lokho hayi ukuthi shenga ayikho into engangayenzi ayikho into engangakwazi ukuyenza ilokho kwakwenza ukuthi esikoleni kungabikho umuntu wayengazi nje ukuthi khona umuntu othiwa welcome Ngobe ngoba kwakuyigama lami lesikole welcome alijwayele ukuvela hayi alijwayele kusizuhambo ingane zakwethu ngoba niyalazi leli gama akekho umuntu engamazi welcome Ngobe shenge bengicula mina esikoleni umculo wamanothi
Remva so ngihamba phambili futhi ngiwathanda Incema nje usayilalela uyinike isikhathi sokuyilalela usawuthanda kuze namhlanje ngiyawuthanda ngangicula umculo amanothi esikoleni ngangigijima shenge benginejubane elisimangaliso ngigijima 100 meters no 200 ngiyisprinter esikoleni ngidlala ibhola njengoba ngisho sheke ukuthi ayikho into engangakwazi ukuyenza elinye ikhono enginalo kabantu abangalazi ikhono lokudweba ngikwazi ukudweba mina shenge ungikhiphe nginje ngoba nginje yebo ngikwazi kahle mina yeah ngikwazi ukudweba yona into ke ngangiyenza ke leyo ke kuyilona khono lami ngedwa ke angekho umunye wayekwazi ukwenza lokho uyawuthini uma ubona uRasta egila imhlola Yiko ngeke ngihleke ngibuka uRasta indlela asuke badweba ngayo abantu ukuthi bathi uRasta uyazi kahle isifiso sami vele ngangifisa ukusakaza kodwa ngangibuka ukuthi uma ngabe ukuthi mhlambe sigcine singaphumelelanga okuyena into engangiyo mhlambe ngigcine sengiphila ngayo kwakuyoba khona ukudweba ngoba ngangikuthanda kakhulu ngoba ngisho ngifika la eThekwini ngaze ngaya lapha na eBed Center ngiyobuka ukuthi kwenzeka kanjani kanti hayi izinto ezizokwenzeka ke ngapha emsakazweni so ke ngangumuntu njalo esikoleni okwakwenza ukuthi ngangumuntu nje owaziwayo esikoleni igama kade ngabana lo shenge uyabona ngingena la emsakazweni akekho umuntu wathi umezwa kuthiwa ukhathidi wayefunda kwamaduma athi konje kwakubani lo cha babengazisho kahle kakhulu ubine nethuba lokudlulela phambili ngokwemfundo cha hayi lutho shenge banga nalo ngane yayikhona kodwa into enjalo engqondweni yakho sifise esinjalo sasikhona shenge yabona into engiyithanda kakhulu uzoba namhlanje science ngiyithanda iscience futhi ngiyayifundela nje iscience iyona into engiyikhonze ngendlela emangalisayo nganginakho ukufisa ukuba uScience ngelinye ilanga kodwa ke ngenxa ukuthi ukusakaza ikhona kwakungibusa kusukela ngiseyingane ngikhumbula ukuthola L futhi ngikhumbula imisithwalo esibuza kwa standard 4 ukuthi yini esifisa ukuba yiyo ngasho lapha ukuthi ngifisa ukuba umsakazi kwahleke eklasini ukuthi hawu lo ufuna umsakazi ngoba bonke abantu babeshe imisebenzi esuke ijwayelekile lokho engangikufisa mina kwakubonakala kuyinto okude kuyifinyelela futhi ngalesa sikhathi kwakwazi ukuthi komela ukuthi ube neziqu zokuthishela kuqala yebo so izinto ezazinjalo kwakubonakala kanti kulukhuni ngisho ngisho ekhaya ukuthi ngifisa ukuba umsakazi ugogo wayebonela umuntu wayeyiphuphela nje ukuthi ufisa ukuba umsakazi no mama ngithi ngiyamtshela hayi ngifuna ukuba umsakazi mama ayihlekele nje abonisa ngazi ukuthi hayi ngimane ngiyasho nje ngiyayiphuphela kanti ngempela shenge ngendlela engakusehliziyweni yami ngayo kuzogcina kukwazile ukuthi kwenzeke ngaphamthe kwenye ingoma yakho futhi othe ungathanda ukuthi sinikeze abalaleli uyijabulele nabalaleli indaba ye umuntu owaziyo ngamasiko umuntu omile nobambelele kwimvelaphi yakho kakhulukazi nokuqonda umlando wakwaZulu nomlando nje obanzi weAfrika kodwa futhi lapho ufika udide khona umuntu ogcilile futhi enkolweni ngokwebandla okhonza kulona zombili lezi zinto akukho lapho uthi khona umuke wangena kube sengazi ukuthi uyaceka kukho ungena nje kulento yesiko kulento yobuntu bakithi ushaya ingoma makuthiwa uvunule njengensizwa uma kuthiwa uphethe isihlangu sakho uthi ukusithinta isihlangu sakho kubonakala ukuthi insizwa le khona futhi uma usungene kwisudu yakho usuya lapha esifundweni umangalise usungena iBhayibheli ngapho liphume ngale sixoxele ngalezi igaba zombili uqala nini ukungenwa umoya wokuthi cha umfana wasemakhaya lo futhi ongeka ilahle lento ifika nini inkolo njengoba shenge ngikubalile ukuthi ngikhule ingekho into engakwazi ukuyenza besisina kakhulu ingoma sisina ingoma sicula noyicathamiya yonke lento leyo besiyenza futhi into ezintweni ezayisuke zenziwa shenge ngangivelela hayi ukuthi ngangisuke ngikhona nje shothi buyimisela kunoma yini ngisuke ngiqamile kuleyo nto yayisuke yenziwa ugogo ngikhumbula wayezathethe ngoba kwesinye isikhathi kwakudingeka ukuthi uthisha azongicela ekhaya manje ukuthi akuzukulalwa emakhaya siyahamba kwafuneka umthisha azongicela ugogo waye strict kakhulu so kwafuna uthisha azongicela aqinisekise ukuthi cha hayi ngempela nje basihamba ngalokho so ugogo wayehlala azathethe ukuthi kanti yini wena ongayenzi isolo kade bekufanele ukuthi namhlanje bakulandela ukuthi kusasa bazobe kulandela ukuthi uyabo so ukuthanda kakhulu into zesintu ngikuthanda ngisemncane bese shaya ingoma sidlala ngisho induku shenge le umgangela ngakithi emakhaya kwanongoma kuze kube namhlanje umgangela usahamba phambili uyathandwa so ke besikwenza lokho siseyingane okusho ukuthi ukukhulwa kwami ngithanda lezi zinto kanti ugogo wami vele bazomfundela iBhayibheli ofakazi bakaJehova so umama lapha na wakanhleko umama Masibeko lapha eBukhalini uyena obefundela ugogo wami iBhayibheli
so ugogo ngenxa ukuthi wayeseke esena inkinga naye amehlo wayezevele ethi mayibuka nje incwadi amehla wayesathi khali inyembezi ukuthi wayidinga izibuko kodwa akazange ngafuna ukufaka izibuko so ke bese ethi umama kaNhle ngoba wayefika njalo ngigqibele kuseni ngaphambi nje siphume sihambe siyodlala noma siyokwenzana bese kuba yimina ke ngizofundela ugogo igaba zencwadi yayisetshenziswa mangabe befunda lapho eyayithi ungaphila phakade emhlabeni oyiparadise khona ke incwadi yayinjalo so ke inezigaba ngezigaba esigaba 1 isigaba 2 isigaba 3 sinembuzo yakho nemibhalo yeBhayibheli esetshenziswa kwakuyimi ke ngangifunda lezo gaba ngifundela ugogo yabo ngisafunda ePrimary so yangena lento mangiyifunda kade ngiyayizwa lento efundwa la ukuthi hayi yazi iyangichaza lento le nanokuthi ngithola ingivula nje amehlo nanokuthi ngisheshe ngazi izinto ngoba ngalazi iBhayibheli mina nje ngisemncane ngisafunda ePrimary ngase ngilazi iBhayibheli ngenxa yokuthi ngangifundela ugogo igaba manje suke fundelwa iBhayibheli umama kaNhle walithanda ke futhi langena ke ngavele ngalithanda nje nami ngokuzenzakalelayo gogo mayihambe esifundweni ngangasali sihambe nogogo sesifundweni nomfana sekhaya umaku ozalwa umamncane wami so sakhula nje kanjalo ngilithanda iBhayibheli inkinga ke eyayifike ibe khona ukuthi ngangithanda iBhayibheli ngapha ufune ngibuye ngiyodlala ibhola ngapha ufune ngibuye ngiyocula isicathamia ngapha ufune ngibuye ngiyoshaya ingoma so kwakubuye kube nokungiphazamisa lokho ukuthi gogo ke abese engiqalisa isifundo siba sekuseni vele ezinye izinto yobuzenze uthola ukuthi bayahamba abafana bayodlala ibhola konkabane bodlala ibhola kuphi konqokotho mina ngisekho sengishona esifundweni mhlambe ngiyobuya ngibajoyine mangabe sekuthi ngikwazile ukusheshe ngibuye njalo so ke lwagcila kanjalo ulwazi lweBhayibheli nanokuthi ngicine ngifisa nami ukuthi ngibe ufakazi kaJehova ngoba ngonyaka ka1998 ngagcina ngibhaphathizwa nami njengomunye ufazi kaJehova emva koba sebengifundelile nami ngoba kofakazi umuntu uqala afundele uqale iBhayibheli angenisa ulwazi bese kuyimake eba umuntu kwesengathi useyikholwa kusefisa ukuthi athathe isinqumo sokuba ufakazi kaJehova so ke nami ngabhaphathizwa kanjalo kodwa engathi manguthola ngifunda shenge ukuvunula ugiya wenzani akuxabani shenge nokuthi umkhulekele kaJehova uNkulunkulu kuna inkinga manje amawala asuka bekhona kwabanye abantu kuyaye kube sengazuthi uma usuvunule usuphethe izihlangu zakho lapho uyigiyela mhlambe nisemshadweni noma nikuphi nisemthimbeni bese kuba sengathi mhlambe umuntu unokholo oluncane yini kanti cha kuyiphutha lolo iBhayibheli liyacacisa imikhuba uNkulunkulu angayithandi libeke nje isobala yonke ukuthi imikhuba angayithandi imiphi kodwa eyokuthi thina njengama-Afrika siyavunula simasijabule sigiya kanje uNkulunkulu akaxabani naleyo nto leyo kuphela mangabe isizoba ke yinto enqubuzana nezimiso zakhe eziseBhayibhelini ngiyaye ngugwemeke lokho kodwa ukuthi umuntu uzongibona ngiqabashiya ngiya nje abese ngabaza ukholo lwami kusuke lokho sekukweqisa empeleni ngisenginakho nje nokuyisho ngokugqamile lento nakuyi social media le yalolu hlobo lwabantu olunjalo bakhona abaningi nje abathe ngikubuza umbuzo othi uzelwe kabusha yini usindisiwe yini njalo ngabakhumbuza nje ukuthi uyazi ukuthi mubi umoya wokuzama umuntu kumenza sengazi ukuthi uma ngabe kholwa ngendlela yakhe ebandleni akholwa kulo ubone sengazi ukuthi akekho right ungcono ngoba esenza okungakuwo bengisho lokho ngoba bayakwazi abalaleli uclear nje ukuthi ukhonza kuliphi ibandla futhi awuzungakufihla lokho so umbuzo ofana naloyana umbuzo o sarcastic umbuzo ovele unempendulo ngesikhathi ubuza ngawukhuza ngoba ngiya kulento le oyishoyo ukuthi abantu abaningi bafuna ukwehlulela bona ngokolwazi abanalo nokucabanga kwabo kanti usuku uclear wena ukuthi lento ngokwebandla lami ngiyazi ukuthi ayinqubuzani futhi ke ngifundisiwe ngachazelwa ngokwebandla engikhonza kulo ukuthi lezi zinto azinqubuzani uma ngabe ukuthi omunye umuntu uzazi inqubuzana okwakheke lo angeke samelana nalokho nanokudala ukwahlukana shenge into efike bekhona enkolweni ehluphayo ukudala ukwahlukana ngendlela okusuke kukhulunywa ngayo uyabona iBhayibheli shenge likhuluma izinto eziningi ejulile izinto ongathi umuzisho lapha emsakazweni namhlanje kunyakazizwe kodwa ngenxa yokuthi ezinye izinto ziyayisidinga ukuthi umuntu abe nokholo oqala ngaphambi ukuthi azazi nje akufanele uzisho kumuntu osuke engenalo ukholo oluthize uyabona so kuyadinga ukuthi umuntu azi uNkulunkulu ubani uNkulunkulu uthandani uNkulunkulu nje uNkulunkulu usifiselani uNkulunkulu yini azosenzela yona ayithande lento bese enhlizweni yakhe bese kuyimake azezinye izinto ezijulileke ukuthi uNkulunkulu akahambisani ke nokuthi ongeke umani umuntu umtshele nje azovela athi hayi leli iBhayibheli angisalifuna kulibona ngani na ngoba wathi usuka wena shenge wathatha ingane encane
wayifunza isitambo wangayiqala ngobisi yabona kanti umuntu ingane iqala ngobisi shenge incele ikhule iye ngokuyiqina izithini ukudla okuthambile njalo njalo iqinisa inikudla okuqinile ngoba iya ngokuyikhula nokho lo njalo ke ludinga ukuthi umuntu aqale kancane ngaphambi uthazi izinye izinto ejulile ezibhalwe lapha eBhayibhelini ngihlala ngikhuluma ngeBhayibheli mina lama kukhona izinto ezithinta iBhayibheli but ezinye ngiyazeqa ngiyigwema ngoba akufanele ngikhulume ngeBhayibheli ngendlela ukuthi abantu bese belibuka beswaca uyabona uqinisile ngobe empeleni ke siye ngomeni masibuya sizobuka okunye enye ingxenye kaTshatha ngoba njengoba sishilo sikhuluma sibheka ulwazi lwakhe ngokwesiko ezemidlalo njalo masibuya simbheke kwesinye futhi isigaba kona ngaphambi ukuthi ngengomeni ngiyafuna ukusho ukuthi usasho kanjalo ngisho ngithi ayikho into ebhlungu njengokuthi ube nomfundisi okushumayeza imihla ngemihla kodwa ngakutsheli ukuthi ikhona eBhayibhelini izingxenye abafundise nabazalwane izingxenye ezingathi mangabe uphuma ngaphandle zichile ugcina uma ukuze ungabi confused noma ungadideki uma zichila lezo zinto ngakhumbula nje ngelinye ilanga omunye egceka ngokujulile umpostoli Paul nendlela umpostoli Paul ayebuka ngayo izinto wasuka umsindo ukuthi awukwazi ukugxeka umpostoli omunye wabapostoli bakaJesu osebenze ngokuyinikela ngokuyimisela ekukholweni kwakhe ngase ngiyaqhamuka nje ngathi mina kodwa kububa umlalelile lo ngoba indlela naye afunde ngayo futhi akakusho ukuthi ezinye ingxenye eBhayibhelini awuyukuyibuza njengoba abanye abantu bayebathi halibuzwe iBhayibheli awuquestion into ezeBhayibheli kanti libuza impela ke shenge uquestion impela mangabe ungayizwa nje kahle libuza impela nje uNkulunkulu ufuna abantu ukuthi uyabona mawufunda uJohn 17 empeleni uJohn 17 verse 3 shenge uthi into eyosinika ukuphila okuphakade noma ukungenisa ulwazi ngoNkulunkulu kusho ukuphila okuphakade iyona into eyosikwazi eyosinikeza ukuphila phakade embuso kaNkulunkulu ukuthi sibe nolwazi ngaye uNkulunkulu kanye noJesu Kristu indodana yakhe so ke ngaphandle kwalolo lwazi angeke ukuphila okuphakade sikuzuze shenge so ukuze sithole ukuphila okuphakade kufanele sifunde ngaye eBhayibhelini ngaphandle kokufunda ngaphandle kwemibuzo angeke ube nolwazi Qedile ngoba nahamba kahle uthi konke kuhamba kahle tanda kabi uma wami le ngoma enye ingoma oyithandayo le yebo shengenye ingoma engiyithandayo izathu sisobala uyabona nje basiphila einsukwini zokugcina ezibucayo ungizima ubhekana nazo iBhayibheli ibiza kanjalo so ke abantu abaningi ithemba liyabalahlekela esikhathini sethu ngenxa yokuhlupheka ngenxa yokuntula imisebenzi ngenxa yokuntula ngisho ukudla esizokudla ngenxa yokuntula ngisho indawo yokuhlala umzima bempilo banamhlanje abufani kunanezikhathi ezake zabakhona phambilini ngisho ongoti nabacwaningi ifundiswa mangabe zicwaninga zikhipha izibalo ezi-2000 abantu ababulawa indlala zikhipha izibalo ezi-2000 abantu ababulawa izifo enhlobonhlobo ehlukahlukene zikhipha izibalo ezi-2000 abantu abaswela imisebenzi abalahlekelwa imisebenzi isimo sanamhlanje asifani nesanini nanoma ngabe isiphe sake sabakhona so ke le ngoma ngiyithanda ngoba ithi vele uthi nje konke kuhamba kahle uyazi ungani shena ingenxa ukuthi mawufunda iBhayibheli njengoba uNkulunkulu usifundisa ukuthi kufanele sikwazi ukubhekana nalesi simo esiphila ngaphansi kwaso manje ngoba umbuso uJesu Kristu ayithe yasewuthandazela ukuthi mawufike iwona yoba isisombululo sazo zonke inkingi esibhekene nazo namhlanje so ke uma ngabe unalelo themba olufunda eBhayibhelini lokuthi kodwa ngelilanga umbuso kaNkulunkulu uzofika futhi maduzane ngoba lezi izinto ezenzekayo zizimpawu zokuthi ususemome ngamanye amazwi uvela uyithole nje ujabula noma ngabe kuthi ubhekene nesimo esinjani yabona ekhaya kithi shenge ekhaya komama kuke kwashona abantu omamncane bami omalume bami esikhashane omama ugogo wami wangikhulisa esikhashane nicishe esingangeminyaka ewu10 kuya ku12 kwashona abantu ababalela mhlambe ku8 okusho ukuthi kwakudlula mhlawumbe unyaka wodwa noma emibili kungcwatshwe ekhaya befa nje uphoqophoqo uyabo kwazi ovala ke ngomama wami ongizalayo konke lokho lobuhlungu bokufelwa ngoba uyabona ma usuke umuntu ushenge ngabazi ubuhlungu bokufelwa usuke ngempela engakazi lutho uyabona ma ekhakini niphila nje ukakazi ukuthiwa khona umuntu othi ushonile ekhakini yebo uyakuzwa kubuhlungu ukuthi akushoniwe kwasibalibani noma kushona umuntu omaziyo thize kodwa mhla kwashona lo oyigazi lakho ila uyobona khona ukufa kuhlunga kangakanani so ke kodwa ukufunda iBhayibheli
nethemba uJehova uNkulunkulu asinikeza lona ngisho nanokuthi ukufa imbali uzoqeda embuso wakhe ngeke kufa kube khona ila ufike ubone khona ngempela no uJehova uyasithanda naphezulu komzimba sizwa ke sihlele nayo nje kuhambo lwayo namhlanje ngibona ukuthi ubane sinaye ku Facebook usandile ka Mkhanyile uba nomunye uphindi majola unokubonga kaGumbi Jabu Khanyile bese kuba uzandile Ndimande unjabulo Buthelezi umJess Mduli uba nomunye umbali Mambalana Dlamini Standebele Lamhill usaphila Westa uTutu Toys Shaba ubusi Shwala Thoko mzukulu kaMahlongwa abanye baningi kakhulu wethatha nginama comments angaphezulu kuka 1000 uDudu Sibiya Mxolisi Mgqilazi uncambalala Nkosikhona Sithembile uba nomunye uVusmuzi Shangase uSiyaga Bhisa Hlongwa umuthwaza amabhece funde kahle udela inkosi uthandazo sabonga kakhulu bafowethu kuphoxa sona isikhathi kodwa ke kakade sisuke sizolalela uhambo lwakhe siyabonga kakhulu ukuthi nisisekele kangaka futhi ke nokukhombisa isasasa elingaka kulolu hlelo lwethu lohambo sangaqhubeka nje #indumiso #uhambo sihleli no Tshathugodo umuntu nomuntu nohambo lwakhe umuntu nomuntu unohambo lwakhe hlala unethezeke ulalele nanti uhambo Salela kwa Tshathugodo ukhathide umfoka Ngobe isipeshethwa esihlele naso namhlanje kuningi osukufundile kuze kufika manje kakade ke ngiyazi ukuthi ubuvele ulolile nawo umphimbo wakho ukuthi Jabula Mphimbo uzogwinya kuningi engizokufunda kule ndoda ulithatha phi lolu lwazi olungaka mfethu ama sources akho lapho kuyona ocaphuna khona nofunda khona ufunda incwadi kakhulu uyahlala ku internet incwadi efana no encyclopedia incwadi ezinjalo nokuyizona ezizikunikeza lolu lwazi olungaka ngoba ngikuzwile ukuthi umuntu webhola udlalile ibhola kodwa umuntu olaziyo ke futhi olilandela ibhola nje lomhlaba nginihlonipha kabi noSiyamhlongo uma kuzwa kule ibhola sikhule silithanda shenge uma ubungadlala ibhola ukhulu emakhaya akazi ukuthi bengasuke ngabe ngempela umfana onjani belisegazini besiliphila ngendlela ongakazi uzuyibona ngisho kuba akavela amathuba shenge ukuthi lidlalo lokwa ngempela sasingeke size sehluleke sasingayibamba nje impela ulwazi shenge into engifunde kakhulukazi kofakazi bakaJehova kuyafundwa lapha njengoba usukuzwa sithi siyesifundwe njengoba kuyafundwa kuyacwaningwa kakhulu abantu abaningi ngeke ngibatshele mangisuke ngikhuluma ngomlando uyabona abantu babekhuluma umuntu akhulume ngemvelaphi yethu thina abantu abamnyama ake ngenze isibonelo njengathi nje singamaZulu avela umuntu akhulume azogcina la mhlambe enkosini osenza ngakhona ojama ondaba omageba mama umuntu ekhuluma ngokhokho bakhe abantu bakhuluma bagcine la kanti ngihlala ngibatshela ngithi mina yazi mawusulifunde kahle ulwazi wafunda kahle history ikuthatha iziyokufaka kuNoah lo la eBhayibhelini yebo khokho wethu ke sonke isithatha iziyosifaka kuNoah ngikhuluma nabanye ngibatshela ngithi mina insizwa engeyisibili emadodaneni kaNoah amathathu kwakuthiwa uHam khokho wethu ke lo abantu abamnyama sonke uyena khokho wethu ke lo lapha eBhayibhelini so indaba ihamba izisuke lapha njoba sila eSouthern Africa namhlanje shenge la isikhona sisuka Inuba yayise Sudan la kuthiwa iSudan khona namhlanje umbuso wawubusa lapho kwangamaGibhithe okhokho bethu babebuswa ngamaGibhithe okhokho bethu ama-Israel eqilazwe amaGibhithe okhokho bethu babengcenye yombuso waseGibhithe behlala khona bezinze khona le enhlanezo so okwathi ngeminyaka yawo 30 BCE sele nje 30 years uJesu azalwe uAugustus Caesar umbuso wamaRoma enyakaza isizwe lonke leli lapha phezulu elithatha eligoqe libusa liba umbuso wamaRoma ngaphansi kwalo bakwayimaka okhokho bethu ke behlake shenge beza la izansi behlake shenge bebalekela ulako lamaRoma behla nemfuyo yabo behla besuka lephezulu behla beza nene amaGibhithe shenge ayifundile amaGibhithe ayikwazi ukubhala okhokho bethu babekwazi ukwenza lezo zinto kodwa ngenxa yofuduko sebehamba bebalekela amaRoma behambe behlala besuka behambe behlala behla nezwe benqamula koTanzania behla bezezansi
isizukulwane siyakhula esinye siyazalwa esinye siyafa ababe nalolu lwazi baya ngokuya baphela kwaqhubeka abanye kanjalo njoba sasagcina sakwazi ukubhala futhi sekufika abilungu ke manje yayibona indaba so ke ukufunda ama encyclopedia nani kuze kuzosifaka ekuthenini sazi ukuthi njengoba kuthiwa singabantu namhlanje kahlehle ukhokho wethu untu igama lakhe NTU untu singabakantu kwakushiwo kanjalo uyazi ukuthi lento echazayo uyichaze kaningi omunye oyisazi ubaba uMathole Motshekga yebo echaza lento nje ishoyo ukuthi umuntu uqhamuka singabakantu shenge mawufunda encyclopedia ichaza ukuthi omnguni baqhamuka kuntu basebezala komnguni beqhubeka njalo njoba kukhona amaXhosa namhlanje umXhosa kwakuyinsizwe yodwa nje vo eyayizalwa unguni yabo so isithatha lento isishonise emuva sonke le phezulu so siqhamuka lapho uyayibona indaba so ke abantu mawusuke ubachazela ukuthi musukufuna uma ukhuluma ngemvelaphi yakho ufunde noma wazi imvelaphi yakho ugcine lapha ngesikhathi selembe okhokho bakho ugcine lapha ngesikhathi sempi yasesandlwane into yamanje leyo shona emuva khona uzokwazi ukuthi befika eSouthern Africa okhokho bethu bafika ngekhulu lesine emva kobujesu ekhona 400 CE kwayimabe zinza befika ezansi neAfrica kodwa laba abantu okuyibona abaclaima namhlanje ukuthi izwe laseNingizimu Afrika ngelabo labo kuthiwa ngamakhoyisana yebo babehamba phambili ngenxa ukuthi babethanda ukuzingela vele bona so ke behamba phambili amazwe engenalutho shenge yikho ilembe mangabe ukuthi insizwe iyahlabana empini iba yiqhawe ayikunikizwe atinati izwe ngunikeza lona ngoba kwakungenalutho ngalozo khathi abantu bese bancane bengakanti kangaka yina ingoba imvelaphi yethu isithatha isiletha kuliBhayibheli leli abaningi namhlanje abashaya indiva nabangafuna kulibona ngithi mina kube niyazi ukuthi sisuka kulo leli iBhayibheli elingalifuni kodwa ngenxa ukuthi sasingekho thina endlunkulu la uJesu ayizofikela khona sasiphuma ke siba imixhantela kodwa iBhayibheli ligcile endlunkulu kaJesu liye koDavid liye koSolomon lihambe njalo lize liyofika koJosepha owaba usingababa kaJesu so ke lisuke ligcile endlunkulu iBhayibheli ingakho likhuluma ngamaJuda likhuluma ngamaIsrael ingoba yibona babe endlunkulu besuka kuAbraham kodwa thina abanye bayimixhantela sasiphuma lapho ke emaceleni siphuma lapha emaceleni kodwa nathi sisuka kuHamu kaNoah eseBhayibhelini ngoke ngikubize ngelinye ilanga ke sizofunda uhambo lwakhe uJesu ngoba ngikusho lokho ngoba babaningi abantu abakwaze ukugcila baze bafike lapha ngiyazi ukuthi omunye umuntu ongakwazi ukuhamba nawe ukulubuka lo hambo likaJesu kungaba uIsrael Mkhize omunye oyisazi nesihlakanipho oyinikeza isikhathi okufunda ngokweBhayibheli ngimbonile naye kulezi insuku uba live lapha na ku Facebook ngoba uqinisile mina nje angiyena ufakazi kaJehova kodwa ungamangala ukuthi kusukela esikhathini ngisafunda eHigh school ngithuma ngabe kufika lezi incwadi uma ngoba kwakungafana ukuthi uyafika kwesinye isikhathi uthola ukuthi bathukhokha noma imalini ongaba nayo umnikelo nje uthole leza incwadi ungaba uphaphama inqaba yokulinda njalo ngiyithathe leza incwadi kodwa kwesinye isikhathi ngabona ekhuleni kwami nje uthola sebebasinikeze nje bathi thatha uhambe uyoyifunda ngiyifunde lezi incwadi ulwazi olapho sheke luyamangalisa simanga solwazi lezi incwadi iscience i-research ye-science and kwangisiza kakhulu nami kodwa ke kuhlupheke ngento eyodwa ukuthola ulwazi olufana nalolo oluningi lapha ya kuhlupha nje ngoba uzwe ukuthi ungazi ukuthi kodwa awuyi lapha sengikhona mina mabombi kwami ngophela ngithi ngiyilunga lebandla uyangishumayeza nje kodwa ngifisa ukuthi ngathi ungahamba uzofika lapha engazi khona kodwa ngibona ukuthi awufiki iqala lapho ke ngenxosela uluningi ulwazi manje ningakhulu ulwazi ngithi mina ngifunde encyclopedia ngifunda lezi incwadi ezimqinga ezinkulu abantu abangayifuni ngikwazi kahle shenge yabona kanti imfihlo lapho ke imfihlo nje sekufundeni shenge ngoba bahlale bengibuza nami mina ugogo wayingikhulisa wayinolwazi oluyisimangaliso umlando wayewazi uyena kahle hle wangenza ngathanda nje kakhulu imvelaphi ukuthi kahle hle siqhamukapi yabo so ngamangala mase ngikhula sengifunda ukuthi hey nansi imvelaphi yethu la ihamba ngempela ize yofika khona uyabona so ke ungenisa ulwazi nje ilona ngempela shengo lukhiye wayo yonke into so imfihlo kahlehleleyo ukuthi zihluphe ngihlale ngisho ngithi mina asihluphe ngokufuna ulwazi kodwa hayi ulwazi nje kuphela kodwa ulwazi olinembile
Wow. Qithile mfoka Ngobe ngeke ingoma umfoka Ngobe athe uyayithanda kakhulu nesizathu mfoka Ngobe. Nginesizathu shenge noma ngengigcile kuzona zonke inhlamvu zayo. Kodwa uyabona abantu bahlale beyibuza ukuthi kungani uNkulunkulu mina engiyekile ngishe uphi kanti uNkulunkulu. Sengaze kwenzeke kimi lokho pho. Yabo abantu isikhathi esiningi shenge basola uNkulunkulu ngokuhlupheka kwabo. Mihla ngemihla. Bakhomba uNkulunkulu ngemini ngokuhlupheka kwabo, basola uNkulunkulu ngokuhlupheka kwabo, asibasoli ke ngalokho. Kuba nezizathu zokwenza kanjalo. Kodwa uma ngabuzwa inhlamvu zale ngoma ukuthi mawukuthi kuvume angengigcile kuleyo ukuthi makuyintando yakho kodwa makuvume ngengigcilele uma ukuthi uyintando yakho kulungile cha ngoba kona konke okungaba intando yakho akusikhona konke ukuhlupheka kuyona intando kaNkulunkulu kodwa ukuvumele ukuthi kube khona ukuthi kwenzeke unomehluko kweshenge phakathi kwento kokuyivumela nokuyibangela nanokuthi kuyintando yakho cha ukuthi yenzeke ngeke kwaba intando kaNkulunkulu akuyona intando kaNkulunkulu ukuthi sizobhlungu kodwa ukuvumelile lokhu ukuthi kwenzeke isikhathi esithize ngesizathu esasuswa uSathane insimini yaseEden. Qedile ngane yakho kungakho ke wathi hayi awuthi ngiyeke nje kukhule nokhula ngoba kwakufuneka prove ipoint uNkulunkulu lokuthi ubani wayiqinisile phakathi kwakhe noSathane uma ngabe eyala uAdam noEva ke sisizwe efethe sihle Tshatha awukhuliswa umuntu oyedwa akunjalo baningi abantu athola ukuthi babe nesandla ekukhuleni kwakho njengoba dusho nje nawe iqiniso shenge iqiniso lelo mfowethu baningi kakhulu kahle hle emakhaya engengunake shenge bona sikhula bekunzima ukuphila kakhulu kangaka ukuthi uyabona bengithi mina sengikhulile mina sengibuka nje sengikhulile sengisa high school ngifunda ngibuka ukuthi yazi akhulu utho ke uzodliwa la kodwa uyazi ukuthi uyobona ibhodo elixhapheziko kusihlu gogo uyapheka uyabo awazi ukuqhamukela uma ngikhumbula omakhelwane lapha esasakhelene nabo odladla omakhelwane onkwanyana obuthelezi odumisa abanye lapha njalo njalo bayazi ukuthi kwakuphilelana kanjani yabona ogogo behola impesheni shenge siphila sikhula ngayo impesheni kagogo kuno baba kuthiwa uMaguzu akantshangasi owayenesitolo sokuMaguzu belanda izinto edrobheni impuphu nani ogogo benebhuku lapha babekoleta kulo mayifika impuphu i8 iyosala iuhalf shenge eyasekhaya isala iuhalf ingaka ngenxa ukuthi sesibuyisela manje amabhakede empuphu ayekade nanwe kweminye imisi isale uhalf le mpuphu mayiphela soqhubeka nokwendana futhi kanjalo kunanelwana kuphilelwana akekho umuntu oyengalala engadlile ngenxa ukuthi kwakusuke kuphilelwana ngaleyo ndlela uma ngabe kwankwanyana kukhona okuncane okhona bazohliphelana nathi siphile sikwazi ukudla so ke kwakuphilwa kanjalo sakhula saba amadoda namhlanje la isiyo 30 seconds Tshatha mfethu uhlangabezane nezinqinamba eziningi empilweni yakho sikuzwile manje ukhuluma usitshela ngokudlula kwabantu bakini umndeni wakini uwe nje wedwa manje okhona yebo ukhona usisi ngikuzwile ozala ubaba kodwa uma ukukhuluma ngalendlu lapho okhulele khona kahle uwedwa ngiyakubona bangabe poste nezingane zakho lapha uthi nanku umndeni wakaNgobe ngisibone leso sibindi nalento yokukwazi ukuma uwedwa 30 seconds mfethu umyalezo ongawunikeza umuntu busubanikeza ama socials akho sibheke indabeni kunjalo khona shenge kubhlungu ukubona ukwazi ukuphila ubona nempilo impumelelo izamawala kube kungasekho umzali okhona omamncane bami nje basaphila abanye omamncane obuhle abasekhona akuyibona sebengijabulele mayebona impumelelo yenzeka kodwa abantu kuyibona abebubovuka nabo bekhulisa ugogo ngekhumbula nje washona ngo2003 ngoSeptember kwadlula October ngoNovember uKhozi lwangitshela ukuthi liyangithatha njengomsakazi walo ugogo akakubona ngalokho kwaba inyanga eyodwa nje elele kobandayo so kunjalo shenge njengamanje zikhona ingane zami ngiyakhulisa khona ke nomakoti shenge uNtombi kwaSikhosana lapha eMnambithi so ke engakusho omuhle umakoti lo shenge engakusho kubantu shenge ukuthi asizameni ukuthi umzima esibhekene nabo singabuthathi sibeke enhlizweni zethu bese bugcina umzima busenzisa izinto ongafanele ngabe siyazenza umzima asibuthathe njengento esikhashana yokuthi siphila kulesikhathi esiphila kusona manje kodwa ngicela umlezo ukudlulisa kubantu asifundeni iBhayibheli
asilifunde singenise ulwazi ngoba mawufunda uJohn 3 uJohn 17:3 ngushilo ubalula ngokusobala ukuthi ulwazi oluyosiholela ekuphileni ophakade masifunde iBhayibheli asizukukhathazeka ngokweqile ngoba siyazi ukuthi ukuhlupheka nomzimba kuzodlula amaduzana socials futhi @Tshathugodo Ngobe ku Twitter @mctshatha ku Instagram Tshatha isibatshaza sakwaNongoma ku Facebook futhi siyabonga kakhulu ngeke sakuqeda ngoba ayingeni uyindoda enkulu futhi ngeke sakuqeda kuphoqa isikhathi vulana ngathi uze ungakhohlwa cindezela subscribe button kanye nebell notification lapho besilalele khona uTshatha Ngobe lapho ekhuluma khona noSibu Mfokabuthelezi ngoba babesakaza naye kuKhozi FM lapho echaza khona uhambo lwempilo yakhe uTshatha umsakazi osizakhele igama kakhulu kwezokungcebeleka noma kwezikaqadi isizungu lapha khona abantu besale bemangele ukuthi hawu kanti impilo ayiqali phezulu iqala phansi njoba naye evezile nje ukuthi ungene kanjani emsakazweni kwenzakala kanjani uhambo lwakhe ludonsa isikhathi esingakanani kuze kube ulo msakazi osaziwayo ngalendlela aziwa ngayo nendlela ahlonishwa ngayo umhlaba wonke jikelele njoba sazi uyisinye sezithenjwe zabasakazi boKhozi FM kakhulu useshayele inhlelo eziningi ama-breakfast show wangena ntambama wangena ebusuku host giya ngengoma nokunye okuningi kanti-ke okudida kakhulu ukuthi uyinsizwa abuye futhi abe umzalwane abuye abe umnomzane kubo chaze konke nje ngempilo yakhe njengoba uyizwele wena owakho ungasichazela ukuthi wena yini okufundile kudaba lwakhe kepha-ke ungakhohlwa ukusubscribe ushare ulike ucommente wenze konke nje kwi-comment section siyabonga